Ngifuna ukuqondisa ispelling bantu bakithi. UDlozikhulu lo okhulumayo, indoda engazifihli, indoda engacasheli umuntu, umlomo ongathethi imanga, indoda eyenza izinto zayo zenzeke. Abantu baphile. OseGoli bantu bakithi, ngiseGoli mina ukuhlala. Ngihlezi ngisendaweni eyodwa. Angisahambi. Bengisahamba kodwa manje angisahambi. Ungithola endaweni eyodwa eGoli. Mhlobo wami, ngithola eGoli. Ngilana eGoli. OseGoli uyazifikela mathupha kimina. Okude bantu bakithi, izinto zakho siyakwazi ukumposela, noma ngabe ngumuntu ogulayo umkhuhlane womzimba, noma ngabe ngumuntu ofuna izinto zezimali siyamposela, noma simenzele online bantu bakithi. Ingakho ngicela ingabhideki, ngiseGoli mina. Angikho eThekwini, angikho eMpumalanga, angikho eCape Town, angikho e-Eastern Cape, angikho eFree State, angikho eNorth West. NgiseGoli, eGauteng. Ufuna ukuzifikela kimi mathupha uyazifikela mhlobo wami. Kuko konke lokho engikukhulumayo, uma ngabe useGoli, noma ngabe ukhona ukuzifikela, noma usekuphi nekuphi kwiphi province, uyakwazi ukuzifikela uzolanda izinto zakho kwenzeke. Na online siyakwazi ukwenzela kwenzeke mhlobo wami. EnguDlozikhulu okhulumayo, 083 2066 954. Ngiyabonga abantu bakithi, nginalithemba lingizwisise kahle ngoba abantu bayabhideka. Akekho uDlozikhulu waseMpumalanga, akekho uDlozikhulu wase-Western Cape, akekho uDlozikhulu wase-Eastern Cape, akekho uDlozikhulu wase-Thekwini, noma ngathi akekho uDlozikhulu wase-KZN. Ngigoqele lapho. UDlozikhulu useGoli bantu bakithi. Uma ngabe ufuna i-address ngiyakunikeza, uzohlangana nami. Yena lowo muntu okhulumayo futhi elami idlozi aliqhashi, ngisebenza ngingedwa mathupha. Ngiyabonga abantu bakithi.